Ngiza mshana, ngiza khona manje nje. Ah, ngila ivini ngisaqeda ukungena. Hayi khuleka mshana ngiyeza khuleka. Ungasabi. Zihambile iy'khathi malume. Ngibona zihambe kakhulu. Zihambile yabo ney'moto nazo sezophela nje so Ngoba ziyahlupha nje. ngicabanga ukuthi ingakubambezeli kakhulu yabo siyongikhonzela nami laphana ekhaya yabo. Manje ibhizinisi lihamba kanjani lo? Hayi lihamba kahle kakhulu yabo hamba kahle ngaphandle Ngoba lo mshana uthi angimbuze umshana. hayi lihamba kahle. Usayibambile. Ukudla nje kuyaphuma impela lapho ukudla kuleya ndawo le. Baye namasosha ami kuyagada ngoba phela ebusuku phela kunabantu abavele befike bezofaka izandla lapha. Ngeke le. Hayi izandla. Bezabe amasosha nje balale. Yani. Awu. Ya, qala manje. Awusecongwisa isikhathi somnyaka. Ngikubuze, unaso isikhathi manje. Anginaso. Ngoba mina abantu abantu ngavuka ngathi Ngobashi. awusasanda kubanjwa omunye la ngaphezulu. Okay. Hello. Hayi mina mshana. Yazi sevele kwenzeka inkinga la. Ngithi nje nami ngisazamela omunye ukuthi uphuca imali yami, awuphuca yonke into yami engiyiphethe. Awu sengisele nefoni yodwa. Ukuthi angazi ukuthi ngizoza kanjani ngale yakho. Hayi indaba elodwa ngisazoyihlela ukuthi ngiza kanjani. Ngoba lapho kumele ngimtholile ngithole into zami. Hayi khuleka mshana ungakhali kakhulu. Into ey'ncane lezi esakulo side. Hayi khuleka mshana uyayibona mshana. Yeah, we don't want to do anything to scare your children. That's the last thing we want to do. We don't want to scare anybody. Njani babe? Hayi nami ngiyaphila. Sengila egrawundini, inumber 7, la ebhizinisini ngasemathoyilethi. Okay, ma uqhamuka ngase-17. Okay mama. Ya ndoda. Hamba kahle baba. Hamba kahle. Wazile nami afuna uthuko nongiphe yodwa futhi. Wena uboza uthathe ngazi mina. Nawe. Wasivubani wena? Hlala phansi, hlala phansi. Hlala phansi. Hlala phansi. Uthela lapha wedwa. Letha. Akusheshe. Bafo ucela ungangibulali ngizokwenza noma yini oyifunayo ngiyakucela. Noma yini? Noma yini oyifunayo. Ukuthi-ke ndoda-ke umshasheko wenzayo ingozi kakhulu-ke. Sizwana? Yebo baba. Mesisenkingeni asivakali. Yebo sikhiphana. Yebo. Wenze njalo. Hamba. Woza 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 hey hey. Ulwashile ishati. Yeah. Hamba washa ishati. Hayi ndoda. Sure. Kahle kahle ifoni yami uyibukisa nini? Yabona ndoda mo serious uma ufuna ifoni yakho. Ufuna isipani ufuna ungishayele. Kodwa ngakutshela ethi into abayihlangana abayihlangana. Ifoni yami. Ifoni yakho uyithola. Ngizongakhombi ngomunye Yes. Ifoni yakho uyithola after the sponsor isishayile yabo. Wena wangithembisa isipani wathi kodwa sinomngozi. Imuphi lo mshikashika onzima? Yabona lo mshasha lo bamba inkunzi yabo kuyadlala yabo. Wena uma ufuna ukuthi serious ngempela. Ingenzele nje ngokuthi ubambe inkunzi yabo. Akulona iwele ngibone endabeni futhi ngapha phezulu futhi amaphoyisa. Ya, kodwa-ke ungatsheli muntu wethu ngalokho, yabo. Hayi okay, ayikho inkinga singasebenzisana. Hayi. Ayohlangana. Hambe ekhaya washe ishirt wena. Hamba. Yes madoda. Anawo five la. Anawo five lapho. Ifoni wena. Letha. Wasamba kahle. Hamba kahle. Hayi lethe lena izokusiza. Thole bala. Ngithole ngapha ukuthi kuyindawo engapha. Bebe ngishada nesiphala. Abina abanye sebenzisana izinto esishaya. Hayi nakufani mfethu yabo. Sazobe shaya ezinye iy'pani yabo enkandla yabo. Manje sihlangana nini? Hayi ngokutshela. Ayikho inkinga. Ayizobonana. Njengoba ngisho ukuthi bafuthi umalume phethe amgcina usuke uhamba ngale yabo. Amgcina lapho. Lento nje uthi manje inkunzi into engayazi leyo. Hayi ukuthi angenzi lutho yabo. Babone ngibathumile ukuthi akagcine lo mfana owenze le nto ngoba ngimane ngimazi phela lo. Kumele ngichazele uyena umalume yabo. Awumazi khona message enginawo la yabo. Umalume kumele kuchazele udaba yabo. Asikho isidingo sokuthi wehle phethu uzila. Asikho. Uzoyilungisa le nto. Njalo. Hey. Bafo, ungavala lapho. Sengimtholile umalume yabo. Malume khuluma newele la. Into othi wabanje inkunzi. Uhlala nami malume la kodwa manje ubuya uzongitshela ukuthi ubanje inkunzi. Tshela umuntu ole. Shuthi mina ngibalekile kuwena mina. Ngiyabona nje mshana ngase ngidideke impela lokho manje ngiyaphupha. Malume ubuhleli ipho sonke lesikhathi. Ubuhleli. Bengisabe nje nokuzama ukuchazela umntwana. Malume lo bani amazi lo bani wenze lento kuwena. Yona ngamkhomba ngithi ngiyambona. Ngamkhomba. Ngamkhomba. Yo, Oh phela nami into ezadila ngiyadinga. uma ngizwa mina la. Ngoba fanele sebathumile bangitshela ukuthi khona ubani ethi usithini. Usithini mhlawumbe engathatha ngise kuyena lo usithini noma ngicabanga ukuthi uyena lo bani lo. Mshana uma wenze leyo nto ngabe ngisize kakhulu yabo. Yabona amadiradi abafana la baqedile. Manje isibhamu phethe sendaba. Senzani? Aphethe khona umsebenzi la. Thola uphuca amafoni kuqala njalo. Athanda. Okay. Futhi khona ngimazi yabona lesidudla. Ngathi ngiyamazi mina. Bani? Ambona mina ethekeni yakho lo mjida leya. Yabo leya mjida la. Phela ngibothe. Okay, sesena ngizama sengahamba Yini manje inkinga yakho yini? Yazi usokwenza encane, ingane encane. Hey, hey, hey. Hey, namabodyguard amanje. Hey. Siphansi. Siphansi wena. Nikeza isibhamu. Isibhamu. Kanti ufonele amaphoyisa. Yes. Isifana into yenzayo lapha phandle. Kupha kabi. Uzoyithola imali. Sho ndoda. Ya. Ah mina ngila semgwaqweni omhlophe phela sesontweni ngisathi ishuwe ngala indaba sikhiphani. Oh ngala iduze ayishayisa ke vele ngahamba kakhulu. Oh. Akuphi? Yini sikhiphani? Mfethu, Sikhiphani khuluma phela manje usuthi ngingemkhole khuluma sosha. mfethu bayibambile ngicabanga ukuthi mfethu. Bayibambile mfethu. Ibanjwe uba? Mfethu angimazi igama lomjitha mfethu bayibambile mfethu ibhosi mfethu. Nini kanjani? Namhlanje mfethu. Nazi into sezothi ngifunela amaphoyisa. Othi ngifunela amaphoyisa mfethu. Hayi mfethu manje wenzani mfethu? Manje wenzani mfethu? Ngithemba kanje wenzani mfethu? Wenzani mfethu? Mfethu wenzani mfethu? Hey manje mfethu. Awe! Ah, ubani manje lo? Futhi ikati lakhe kimi. Ya. Manje pho lo omunye uphi yena? Angimazi. Lo mzimba uphi? Lo Eh, kati yafa lo. Kati yafa. manje wakho. Ya. Oh. Hayi asibaphange la. Yibabethu. Ngoba ngithinta lokhu uzumalume yabo. Mfethu. Wena ngicabanga ukuthi ujabule ukuthi sikubambile lo mfana. Uzala isidede mfethu. Wena sithe wena. Ngakutshela kahle ukuthi umashu phuma kuwona. Wenze njani wena? Abethe isidede mfethu. Uzobamba inkunzi la umashu, awufuni ukuhamba uyobamba kude le. Abethe ixele mfethu. Awengiphinde mfethu. Ngikuphinde mfethu ngexolile. Malume usungeza manje. Okay, ngiyezwa. Sikhozi phambi lapho. Asilayiduze. Oh. Bengengikwazi uyibamba le nje. Ebhuti ziphi into zami vele? Ngiyabo ziphi into zami vele uzoyiletha nini? Angizazi into zakho mina angizazi. Noma uyishaya ngokuyiletha phela niyishaya ngokuyiletha. Xoleleni. Ngenze njani lama sengithi laba abaqede ngami. Kodwa into zami aniyibuyisi. Sengayidayisa mfethu. Zele bafethu. Benze njani labantu laba? Sibayeke, sibabophise noma senjani? Amaphoyisa niyawathi nanathathela kuphi? Ake ngithi umagoqa ezivezi. Le nto ilula le nto vele nje aziye phansi zonke zokuthi Oh, Xoleleni. Xoleleni. Sifala kahle, ufuna ukushaya bala. Xoleleni. Qalele. Cha uthi ubumalume wenza lento ngoba phela Xoleleni. uyena wabanjwa la. Hayi, hayi. Uyaphupha lo malume ngathi umbambe mina mfethu ngicela kantuli bafethu. Hey. Malume uzoyenza noma yenziwe mina lento. Mina ngizonishiya nabo mina bokuthi ngibone ngenze njani. Uzosibuka noma Asike siyidekise kancane ukuthi. uzobuka lento yenzeka. Ngathi ngiyayibuka ngibona bashona bambisana ngala. Bafethu ikhona imali zikanika imali. Ungayenzi. Senokho njalo usidudla ngoba la Ungayenzi. Senokho. Ungayenzi le nto. Mfethu mama. Awe. Mfethu vuka mfethu. Vuka mfethu, vuka mfethu. Vuka mfethu. Ngithatha lo. Mfethu ngiyaxolisa mfethu ngixolela mfethu. Lendlu senza njani? Futhi ngabe. Siyathinteka nje ukuthi athinte kanjani. Awudlala Ngiphumile mfethu elona ekhamereni. Uyabhayiza.